sihlala kwintokozo ukuthi sikhulume nawe kwi-channel kabuPastor Ningi udaba olwamaphupho. Kafushane la sibheka nje udaba lomjovo uthi umthokoze simvela sesanibona kude besicela ukubuza kuchaza iphupha ke la usijova ngomjovo engalweni. So ukuphupha umjovo into evame ukuba yinhle isikhathi esiningi, akuvami ukuthi ube uphawu olubi ngoba umjovo iwona osisizayo uma sigula sinezifo sinemkhuhlane. So number 1, uma uphupha umjovo uphawu luhle kakhulu uma uphupha ujova noma ke ujova, ngoba ke luvaba uchaza ukuthi ungalilahli ithemba, uzolithola usizo olidingayo kungekudala. Uma uphupha umjovo wesibili singathi thina uphawu luhle kakhulu uma uzijova, ngoba luchaza ukuthi kukhona okuzomela ukwenze ukuze uthuthuke futhi nesimo sakho sibe ngcono kunakuqala. Yabona, noma usho ukuthi uzoba nayo indlela yokuwenza ngcono isimo sakho noma ukuthuthukisa isimo sempilo yakho. Number 3, uma uphupha umjovo uphawu luhle kakhulu uma ubona uthenga uphiwa noma ungowakho, lokho kusho ukuthi unakho lokho okudingayo futhi uhlomile noma ke uzilungiselele ngokwanele ubhekana nezinselelo nokuthi uzivikele uphinde mhlawumbe uthuthukise impilo yakho. Uyabona. Number 4, uma uphupha umjovo singathi uphawu uma ujovwa ngoshevu, ngoba lokho sikusho kumele uqaphele ingozi nozungu lwezitha nabathakathi abazama ukugada ngemithi eyingozi. Siyabonga besikhuluma ngomjovo. Ngikula kakulonde, ngikula kabusise. Subscribe, like le video lena. Qinisekisa ukuthi uba umlandeli. You can also visit iFlick nakhona siyabheka lapho.